Let me tell you about my story. Umele nomhle. Asambe. Yes. Uthi Kungani bengaboni ubuhlakani emagameni ami? Okanye abakholelwa kimi uqobo. Yebo yini? Kwenze njani sisi? Ya sisi sithi uyivalele la. Eh ngabe konke kuhamba kahle? Ungibona ngikulesimo ngenxa yabantu abakuqondi. Bathi angibonele ngokuphelele. Kuzokala sengathi bangidicelela phansi kancane kancane Thembi. Yazi yamngeni. Iy'nkondlo zenzelwe lokhu umuntu akuthandayo. Omunye ngase angaqondi, omunye ngase qonde. Angimele uvumele abantu bedicilele phansi. Kunzima. Abantu imizamo yami bayishaye indiva. Kuzokala sengathi balahla mina uqobo lwami. Hhayi iy'nkondlo zami kuphela. Yazi ngobani? Ngoba unesiphiwo yamngeni. Unamandla. Amazwi akho ayaphilisa. Angimele bavumele bedicile isithunzi sakho phansi, okay? Uqinisele. Ngeke ngibavumele bangihlinzele nje umuntu. Ngizoqhubeka ngabe ukuhlala namagama ami abantu. Futhi yazini? Ngikhona. Ngizokweseka kukho konke. Ngiyabonga. Woza la. Hawu, hey, bongani mfethu. Hawu, hey, sabele baba. Hey, kuhamba kahle kodwa. Hayi mfethu, ulungiselela usuku nje mfethu umuntu awufuna amatoho. Ehhe, wemfethu, hey ungasashongo. Phela nami ngale laphana le ndaba yebhizinisi yelokhunja yezinkukhu lena ayihambi kahle. Kodwa nje uma ngase mhlawumbe uthi nje ukufaka isandla nje mfethu khona okungalungi. Ufuna ukuhamba nami ufuna amatoho wena? Hawu phela mfethu ngabe usize mina phela lapho. Uyazi, and futhi ngiyakwazi phela wena ukuthi umuntu oshayiwe la ekhanda. And nami phela ngineskill sokushaya utshani lokhu uyabona nje. Ngithi ga ngomshini nje uyabona Hayi nje. ngiyakwazi. Hayi kulungileke, kulungileke ukuthi singahamba kodwa ngikubele ungithembise into eyodwa. Awu ngayini kodwa leyo? Ukuthi uzongena la endlini ushintshele amavunulo owagqokile. Phela sikwazi ukuthi siyofuna umsebenzi kuya njengenkatha elisinde kuzamcolo wena. Nawe Bongani uyadelela kodwa Ngena la mfowethu, kodwa endlini, ndoda. sengiyowenze njalo. Hayi. Usheshele isikhathi asikho. Ehhe ngoba kusho Hayi bafo, awungene kancane mfethu ngiyeza. Manje manje manje. Cabanga ukuthi uyaphila Lerato. Ubhizi lo mdanso lokho ngasina namanje. Ngiyakumalungiselela umdanso malume futhi umdanso wona nginekhono elihle kuwona nje. Futhi ngisebenze kanzima nje ukuya kula malungiselelo. Umdanso, umdanso, Lerato msatha isiphukuphuku sentombazane. Ucabanga ukuthi yonke lento yona umdanso yonto engakusiza nje. Ayikho into ongayicabanga engcono, cela ungitshele into engcono Lerato manje. Hayi lento ungitshela yona. Hawu malume, akulona iqiniso loshoyo. Angisona isiphukuphuku mina. Umdanso wona nginekhono elihle kuwona futhi kuzona zonke izinto engizenzayo iwona nje engihamba phambili kuwona. Yazi Lerato, ubhizi nje ubhizi ucabangana nento engekho. Ngifuna ukukutshela into engekho mntakama. Uyabona nje ubaba wakho wakufuze akufundise okungcono kunale nto ongitshela yona. Wafundise mhlawumbe akufundise umsebenzi wezandla, mhlawumbe ukwazi ukwenza into engcono. Hayi le nto ongitshela yona. Ayikho into ayikho into ongitshela yona Lerato. Phela ubaba bengangehluleli nje. Ubengeseka naso inqumo sami somdanso engisithathile. Ubengakuhluleli. Shuthi ubona ukuthi mina ngiyakuhlulela. Yazi Lerato ngempela kungcono kuba ukuthi manje kukhulunywa ukuthi unento oyifunda okwazi ukuthi ngakubeka ukudla etafuleni. Uyabona ukuthi siphila impilo kanjani. Lo mdanso wakho ngeke use ndawo mntana. Ngicela ukutshela namhlanje Lerato. Into ongangisiza ngayo nje ungiphindelele emuva. Nge malume, akulona nje futhi iqiniso lelo. Mina malume yazini ngiyethemba ngizoyenza lento. Kumnyama kubomvu, umdanso ngizophumelela ngawo mina. Kodwa ngeke uzuye ndawo. Hawu, Cha nje namalume. Manje ufuna ungitshela ukuthi uyahamba. Ngiyahamba vele malume. Hamba-ke Lerato. Ukuthi nina guys and understand. As understand Kube kube kwakusho bani? Kube kwakusho bani ukuthi abahlula Hayi nina guys yazi anazi lutho nginitshela anazi lutho. Mina uma akazamtshela usisi wami ukuthi unobhuti. Sabona nje ngokusuku lokuzobika isisu ukuthi abandawonye. Lalelani la. Mantombazane. Nesigqibo into sesiqalile. Akusekho ubuyele emuva manje. Mina kama ngibona ukuthi umqondo omuhle lowo. Ngisola ngathi nje dlala ngegeja kuziliwe. Nami ngivumelana nawe. Ngiyethembeni, ngiyazi into engiyenzayo. Simthemba. Sofika singene, sithathe konke esikuzele ngaphambi kokuthi basibone. Kodwa Kodwa uthini ngamakhamera, ama-security, ama-alarm wona? Akhathazeki ngalokho. Mina kama ngibona ukuyicebo elihle leli. What if singena ehlathini? Kama why vele? Why Why ngempela? ngempela? Basekreshi mina la. Mina kancane. Kama. Yazi kulokho kuqaliwe la kuyakhulunywa kushona le ngena ngapha kuphuma ngale. Kwenzakalani? Yini le ngaka le eplanwayo? Because uyabona makhulunywa umuntu odidekile, khulunywa ngami. Kwenzakalani la kama? Ngaphela nomhla. Nomhle. Kulungile. Singabuyela emuva sicabangisise lento. Mhlawumbe ikhona nje indlela ehlukile esingenza ngayo. Nami ngathi ngizokwenza kanjalo. Abasekreshi nina la. Siyayenza lento. Ni in or out? Suse ngitholile impendulo yami. Ekse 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 dog. Lezi ngane they were always one step ahead of us. Okwazi ufunga ukuthi they are 60 cent. Manje hayi ngeke baba hayi, hayi, hayi. Yazini dog. Yabo le ngane lezi bethi sihlale bethi sizingela njalo bethi yabona sekusele khona kancane bethi sithi siyithole nje liphunyuke nje bethi emakhaleni ethu yazi. Akumele sibenzele phansi la bantu. Mina sengicabanga enye iplani ke yazi. Hayi bo. Wena sibuka ngathi kuzomele uhambe uyokona la mantombazane yabo. And manje uhambe ngomshosha phansi wenze sure ukuthi abakuboni. And into engifuna uyenze ukuthi uhambe wedwa. Ngempela dog. Ya. Qinisile. Enye into yona sibonga ngifuna uzenze ithekeni yabo. Uma uzenza ithekeni uhambe kuwona la mantombazane. Ngifuna uthole yonke into eyenzakala lapha kuleya group and ubuye sohlala phansi sibone ukuthi sibaplanela kanjani. Come That's a on, big, dog man, come on. gigantic elephant Uzoyenza le risk. nto le mfethu. Lo ufuna ungifaka kuyona? Hayi, Thembile ngeke futhi baba. mina mfethu wena mfethu Hayi. uyi-actor futhi good kabi mfethu. Awu, Ngeke, come on dog. man. Hayi ngeke baba hayi. Asizame nokunye. Ah, khululeka baba. Akho lutho ezojumpa la. Thina sokwenza sure ukuthi izinto zikhambisela ngohlelo. Majidi, kumele sisebenze. Ya. Manje ufuna ngiqatha nini-ke lapho? Ngiyazi. Ngiyazama phela nami ukuthi nje kunzima kulezi zinsuku. Kunzima. Hayibo, manje ngicabanga ukuthi kunzima kuwena kuphela. Imina la endlini ohlezi enza izinto ukuthi ihambe ngononini. Wena nje ugibela inqola ehambayo. Ewu, kwabuhlungu-ke lokho osukusho-ke manje amelanga ngoba phela ngiyazama nami. Kanti wena imizamo yami awuyiboni? Uyazama. Imizamo yakhe anele bongani. U-Olethu udinga ubaba wakho qotho. Wena kunezinto ongakwazi ukumenzela zona ayidingayo. Mami. Kulungile mntanami. Buka amelanga. Ukhathele. Buka amelanga. Ngiyazi angikho perfect. Kodwa ngiyazama ukuba khona empilweni yandodakazi. Engikudinga kuwena ukuthi ungisupport. Hhayi ukuthi njalo uhlezi ufuna into ezongichukuluza ngayo wena. Ngikweseke. Lalela-ke ngizokweseka mhlazane nowabo baba oqotho kule ngane. Bona ukuthula-ke la ekhaya kodwa ngeke kube khona. Futhi ngeke kuze kube khona-ke. Hayi la ekhaya njalo nje umuntu la ekhaya hlezi kunomsindo ubuwele wele nje. Wena. Hayi, Lungi mntanami. Yini ngathi awukho right nje mntanami? Ngathi khona okukuhluphayo nje. Hawu, wathula Lungi ngikhuluma nawe. Ma ukuthi kuningi okusemahlombe ami angazi ukuthi ngizoqala ngakuphi futhi. Kuningi ini mntanami eningi ngoba kufuneka uqhubeke nempilo, uqhubeke nezinto ezi-right, qhubeka nempilo yakho Lungi. Ma ukuthi ngicabanga kakhulu ngempilo yami, angizazi nokuthi nje ngiqale ngakephi. Muva nje angizazi nokuthi ngisendlaleni efanele yini. Umephi kanjani mntanami? Why yini ungakhathazeki ngempilo yakho ngoba phela into ebalulekile manje ukukhathazeka ngempilo yakho, uqhubeke nempilo yakho. Uwenze izinto ezi-right kodwa njengentombazane ungenzi izinto ey'ngekho right. Mina ngizokweseka mntanami uma ngabe kuwukuthi wenza izinto ezi-right. Ma usho njalo-ke ma, ngiyabonga futhi nokukhuluma nawe ngizizwa ngingcono manje. Mntanami sonke isikhathi mina ngiyokuseka uma ngabe wenza izinto ezi-right. Ngiyabonga kakhulu ma ngokunyalo zakho. Okay, mntanami ngiyabonga nami. Ngiyabonga awuhambe kancane ngisathi ukucambalala. Ngisafuna ukucambalala kancane. Nompumelelo, yazi kule nsuku edlule bengilokhu ngidla amathambo engqondo ngathi solokhu nje sayibandakanya neqembu lamantombazane. Kuningi okushintshile ngathi sesabanye abantu. Ngiyazi futhi angiqondi, angazi noma yinhle noma yimbi. Cause sesenza izinto esingakaze acabanga ukuthi soke sizenze empilweni. Futhi ngiphuphile, sibulawa. Yazi amaphupho anjalo ajwayele ukufezeka, sho ukuthi kuyisayini ukuthi kumele siyiyeke yonke lento esenzayo. Yazi ikona konke lokho okwenzakalayo la, nathi siyayilibala ukuthi singobani. Ngathi nje sesabanye abantu, kumele nje sike sihlale phansi sicabangisise ukuthi ngabe konke lokho esikwenzayo ingoba kuyintando yethu yini noma ngoba sifuna ukufana namanye amantombazane eseqenjini lethu. Yazi uqinisile. Ngicela elihle siyadinga ukuhlala phansi. Sibatshele abantu laba ukuthi thina siyaphuma kulo mshikashika. Uqinisile okumele sibatshele ukuthi thina siyayiyeka yonke lento le ngoba ayilunganga nje. Izinjela hamba wena. Hawu kahle phela ungitshengiso wakho phela ngifuna ukubona ukuthi umuva kanjani wena. Okay okay, kodwa hayi mina ngikhonswempu njengawe. Awungeke ke Thabo, hawu iwona umdanso lade ungitshengisa wona. Awungeke wenza kancane nje futhi wena. Mhlawumbe kumele udinge lokhu uzilungiselela ngokwanele nje ngeke. Hawu. Hayi kanti khululeka ngiyazazi lezi zinto ukuthi nje vele yami energy ngisevele hike. Oh shiyakhe, awuthi kusize ngalokho. Wabe ngisasho nje ukuthi ilula lento uzoyenza wena. Wena nje just take your time. Ngiyakutshela, faka umfutho nje. Chazela. Ngiyabonga yazi le right. Angazi ukuthi ngingaba yini ngaphandle kwakho. Bakhonela lokho-ke abangani. Nganawe. Hawu. Ngabe kwenzakalani la? Hawu Thabiso usubuyini? Uyazi uma ubesangisiza la nge-homework yami yesikole. Hawu kwangcono sheshe wafika. Kungani ungasijoyini uze sengeze omunye umqondo ukuthola leli bala? Cha, hayi, ngi-right mina ma. Ngizothatha nje kudliwa ngiyibuyele ngale ndlini yami. Ngabe konke kuhamba kahle Thabiso? You seem a bit off. Ngi-right ma, ukuthi nje ngikhathele kuphela. Ngempela Thabiso lokusukela ekuseni nje wena umoya wakho uphansi. Ngabe yonke into i-right? Ngi-right Sisanda. Ngingakwazi ukuthi ngikhulume nawe eceleni? Kulungile singaya ukukhuluma ngaphandle. Ma ngicela ukuthi sibuye siqhubeke nge-homework ngisayokhuluma kancane noThabiso ngaphandle. Okay, kulungile. Mhlawumbe wena uzokutshela-ke ukuthi kwenzakalani. Khululeka mama, mazi ngawe uzongitshela nje. Sorry sis. Sorry. Sorry, igama nguSethu. Ngingajabulela ukwazi sisi. Oh, nguNomhla igama. Ngiyajabula ukwazi nami Sethu. Ngoba ubhuti ngithi ngiyaqoka umbani Oh, yeah, sorry. Asisacobuza ukuthi usisi ngabe uyayazi le ndawo le. Ngidukile kahle kahle. Manje nendawo angiyazi kahle. Kampi awu usofikile nje. Usofikile. Uyabona nje uma uzoqonda straight kanje ya. Uyambona lapho bhuti lo kanje. Uthathe wona lo right la. Usofikile. Lela gate nje elikhulu. Ngiyawusadideka. Hawu. Yeah. Ngiyabonga. Eduze nje yazi bengazi. Mhlambe sengakuthokozela ukwazi mhlambe ungifundisa nendawo because angiyazi ngichazi nabantu because bekade ngiphume ekhaya ngithi ngifuna ukwazi indawo manje sengiyaduka. Ngamanye amazwi uchaza ukuthi ufuna sebabangani. Into kanjalo. Ngifundise indawo. Singasho ngikwazi sekubanye abantu. Nje. Angiyiboni mina inkinga lapho. Kanti futhi I also got i-girl squad. Yabo. So really? Yeah, I think mhlambe ke bengakujabulela, bengakuthokozela ukuthi bebe kanje. Nami ngakuthokozela kakhulu. That sounds like a great plan, yes, because now I love engaging with people. Okay. Shoot the same WhatsApp group. Oh. Sethu. Oh, so yeah, you can lead, thanks. Lead the way. Okay? Kahle wena asambe sibathini abaphambili abaphambili bani bahlelile ngeke buka buka mengingabanjwa ngempela buka soxabana. Hey, what's the land? Kodwa lendikile. Yabo guys, misingayokutatazela singaphuma singabanjwanga. Guys nizothini thothi ulindiwe akakwazi ukuhack ama security system. Lalela la, ngiyakwazi ukuyenza lento. Ukuthi mina nibe ningijahe ngithe nginikele umzuzwana. Ngoba uma ngingayenza wrong lento le sizobanjwa. And angifune umuntu ozobe lekhomba mina. Siyezwana? Shesha phela. Hayi yabona welindi uzesibanjwa. Ngeke ngabanjwa mina ngibamba ngizama izandla ngiqinise bana uzobona. Inkinga yenu nitatazela kakhulu nani hayi. Nakya, nginitelana. Ya wena. Ngithembile-ke vele ngithembile-ke ngithembile-ke ke. Asambeni. Mane phuthuma ngisho sekuvuliwe amakhamera nesenza njena. Ngeke ngiyaphatha. Lerato. Ma. Wanceda wafika ke ntombazana. Sidinga ukuthetha ngezinto ezibalulekileyo apha. Yibona le nto yalomdanso wakho lo. Njengoba uphuma kuyo njengangoku. Sisi into ebalulekileyo sisikolo apha. Not into yalomdanso. Sevana? Ma, ngiyazi ukuthi ukhathazekile. Kodwa umdanso akuyona into engiyenzayo nje for ukuzilibazisa. Kepha nawe into ebalulekile kumina. Balekile. Yona into ozongixelela yona le. Awunongixelela ukuba wena Lerato ufundela ukuyoba ngugqirha ngapha. Naba abantu abomaluthuli mani bafundela ukuba bogqirha, abanye bafundela ukuba botitshala. Wena ungixelela ukuba ufundela ukuba ngumdansi. Izakwenzela ntoni? Le sisi, mna ndafunda ndagqiba mna ntombazana ndini. Ndafunda mna mntama. Ungibona nje ndafunda ndapasa ndagqiba kwaphela incwadi. Ndaphuma kwa-13. Seva? Mama ngiyezwa ngizozama. Mamela ke, kandenzeli kwaloo nto. Andifuni ukubuye ndiphinde la mazwi ntombazana ndini. Siyevana? Ma. Kulungile ke ntombi. Na. Zama ke sisi, ngibona nje ndifuna ukuhlamba. Beka amanzi apha. Yabona nje le mizi le, funa singene yonke. Aniphathi wona lo, Hayi ngeke kunama-pitbull laphaya. Yabo le face, buka le face esilaceleni. Ku-right yabo singabe siwine kakhulu uma ngase sibambe sona. Inkinga lo unamabhaka lewa. Kunama-pitbull nkosi yami. Yabo laphaya nje. Ah nango-ke ingane yami umfundisi. Eyi ubeyaphi? Eyi. Manje iconcept. Hayi awukahle ngalo mfundisi uzoqhamuka. Yabo kumthandazo. We, hayi hayi. Hayibo nangu. Speaking of the devil. Hayibo usifake namba naye. Hayi ngeke kusifaka azabe kanje akamanga kanje usifaka. Ubani? Ave bashi. We, abasadlalisani mngani. Hayi mngani. Eyi leli vila leli. Abasayitshela limbuke. We. Abasaqephuki nesekala. Hayibo hayi. Shima siyasondela. Siyasondela. Uqonde into. Bengisho ke ayi leya high school yayiseyenza ngalalanga. Hayibo Yawo ke lo. Hayi kahle sisi. Wow. Hlangene ngayo. Hayi kahle ke nangu Uhamba ngenyawo. Wena Awufundisi. Uthini uyahlaba nawe. Okay guys, ngabe nje ukuthi introduce phela. Nango. Saphila njani? Hawu. Right, I'm super good. Angibonakali? Hayi ba. Guys, thanks a lot ukuthi ningibize ngizoba kanye nani. Ngiyabona ukuthi ngathi sisazozwana. Hayi. Uthini-ke? Hayi ba. Like siyajabula naso kuba nawe. Hayi, Ngoba phela siyajabula. hlezi sibatshela ukuthi ha i-girl squad izolokhu ethi mbo. Hayi manje sethu uthini nje mfethu ubhizi ngani? Mina alright, lalela. Mina uzongithola lapha kuma movie. O music. Sengicwengela ke lapha yani. Ngizokushaya ngebiking futhi kugcina. Yazi wena ula. Hayi, ngiyakutshela wena usho nje. Hayi bo ulana. Asiphohloke bafethu. Lalela-ke oh khona i-event esiya kuyona. In fact i-performance eyizizobe ziwa. Oh, ndifanele ube khona. Yena. Yazi ufanele ube khona. Ithikithi ngizamele And I will make sure shem ukuthi uyayithola ithikithi. Usho ngizokala uyiphuze lihleke lelo. And guess what? Eh? Uzobe special guest. Lale ngiphakathi lapha. VIP. Phakathi. Imina lawo. Ubona phela uzalo mamfundisi kufanele sihambe simphelezele. Uyamba. Let's go. Manje. Thatha uyaphuzela. Angeke ngilapho mina. Hayi angeke bantu asoze. Ayibo. Hayibo, Thaba kanti basuhleliphi wena? Yazi bese ngithi ngiyahamba mina. Hawu, uhamba kanjani ngoba phela uyazi ukuthi ngiyathanda ukuchitha isikhathi nawe. Banginami le ngizizwe ngibalulekile. Hawu. Nami ngizizwa ngendlela ozizwa ngayo nje sithandwa sami. And wena sweet futhi uyanginakekela. Ngiwaqondile amagama engiwashoyo. Phela wena uyona yonke into enhle esekenzakala empilweni yami. Ngiyabonga ukuba nawe. Ngiyabonga Thaba. Yazi ungenza ngizizwe ngibalulekile. Ngizizwe ngendlela angaze ngizizwe ngayo futhi ngaphambilini. Ngoba ngiyakuthanda. Ngiyakuthanda nami Thaba. Uthaba uyasazi nje ukuthi nawe uthi uyasinda hawu kahle. Ufake ikhadi. Oh kambe ngeciziwe dlala ndoda. Hawu. Hey, game kanti ibini kubani? Baba la. Ngiyakutshela bra wami, ngiyakutshela bra wami, mina unengafi bra wami. Azi mfethu uma wangane yami mfethu uzongisanganisa ngempela mfethu. Njalo mfethu uma ngifika mfethu endlini mfethu kuhlezi kukhona mfethu into azoyiqala mfethu ukuze sizoxabana mfethu. Le ngane izongisanganisa ngempela mfethu. We, kodwa ke phela kungcono webongane mfethu ngoba phela umama owakwakho uyakuthanda futhi kungcono ngoba unaye. Yini mfana kanti wena owakho akakuthandi yini? Ayikho idrama ekhona? Ah, ungayiqali leyo. Eh, nakancane wendoda. Uhlezi umama lapha ngibuza njalo ukuthi mina ngimkhandelane nabazukulu. Hayi, awubambe kanje. Sibone ukuthi kumkanjani kumakhelwane. Phela ngisalazi nani wemadoda, ngangigcina Ngiyacela khweli, cela usiphe. Naziya. Kade ngisakutshela nje ukuthi kwaye le ndaba yey'kibha mina sengicanga uyiyeka. Oh manje ngathi iyona le bhebhethesi komlilo lapho ekhaya ukuthi ngilokho ngibuza indaba ey'ngane. Hayi kabi mina yazi ngibona ukuthi futhi ngcono manje uqale ubekise indaba amanabukeni, indaba yey'ngubo zey'ngane ngoba phela uyabona mfethu ufuna ingane futhi eyi. Usuqalile Uzoyithola, uzoyithola kabi yami ngeke ubathembe labantu besifazane ndoda eyi. Ah, kanti-ke nawe yazi uma ngase nje uqale nje mfethu uthi kwenza imisebenzi yasekhaya elingakashoni ilanga ungaze utshelwe mhlawumbe konke kungalunga. Lutho kabi yami angiboni labantu besifazane labo. Awu, we laba baney'nkinga kabi. Ukuba Ayi, uyazi. ndoda, dlala ndoda, dlala ndoda. Wena udlala nini kanti? Asiphuthume phela madoda kanti nabanjani? Sayinaze nakhohlwa nawe ukhasini ukuthi udlala kanjani. Ehhe, nawu 10 la. Kumnjani makunje? Ehhe. Kuyohamba kahle-ke sethu. Sekuqala nokuhle ozoqhamuke nomalume. Ngoba usuyahamba. Hayibo, hayibo, wenzani manje? Ngijabulise ukuthi usukini ufike kahle u-right u-happy. Kuyangithokozisa lokho. Ngiyabonga mfethu ngesineke sakho nangithokozisa lokho. Ya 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 ngihamba kahle ngijabulise nje ukuthi ukini u-right. U-right wabuke kudumele nje aphuza amanzi. Ya ngi-right. Ya yinhle le ndawo la. Yinhle angithi. Ya ya ngiyayithanda. Iyangijabulisa. Suyohamba kahle ngena la. Yeah. Bye. Yazi wena sikhokho sami ukuthi nje angazi. Uma wakho mfethu uyathanda ukuthi akuvalele ngisho kungekho sidingo. Which is wrong. Lapho. Cha, uyazi uyazi-ke mina nawe, uyazi ukuthi mina nawe nje sesiphila iminyaka ndawonye yabo. So kumele sivumele sithi ukuspenda isikhathi ndawonye yabo. Esasijwayele sisakhula. Yabo, angazi ukuthi yini engavimba lokho. Inkinga iyona ndlela engikhuliswe ngayo nami leyo. Ah. Angeke ngikwazi ukushintsha indlela engikhule ngayo. Indlela okhule ngayo. Hey. Hayi, ngeke ngisho lutho. But ke ke nawe ntwana yami uyangixaka mfethu yabo. Unqaba kwakho nje kulamalanga, hayi angazi, ngathi usufuna ukwenza umana ke manje umuntu omubi. Hawu. Wena nje umuntu omubi la, leyo ayixoxisi. Ayixoxisi ungangiphikisi, njengoba uthanda ukungiphikisa nje ungangiphikisi isikhokho sami. Hayi. Yazi umama vele ayithathela. eh eh na lalela. Wena mfethu akukaze kwaphela unyaka. Mina nawe singabonananga. Alipheli usuku mina nawe singabonananga. Sihle ngo one Kodwa day. eh eh na mfethu one day into enkulu Awu. kabi mina nawe singabonana. Uyangiphikisa futhi manje. Wena nje into ekumele uyisho ukuthi ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa. Kwaphela. Hayi iyona phela into efunekayo leyo. Iyona kuphela into efunekayo. Ya, xolisa vele. Yazi Siphesihle. Kunento engiyirealizile ngawe nje ngisane ngayinotice. Uyinotice ngami. Yes. Indaba mfethu sekhona into wrong engiyenzile. No. Oh, come on. Like Pho yini lo inotice ngami? you're such a nice person. Yeah, like ungikhathalele. Ima, ima. For real, Ima. yeah. Ima sikhokho sami serious. Kahle mfethu umusa ukudlala ngami dog. No, ngiserious. And ngiyabonga ngalokho kuba umngane oqotho kumina. Ukubone nini lokho? Hawu Siphesihle, wena ohlezi ungi-check-a manje. Cha, nami bengithi angibuze but naye mfethu now umuntu amazing alright. Okay. Umuntu nje alright mfethu akunawo mina amazwi lawo onginika wona but yeah. Hayibo. Good guy, good girl. Kona lokho. Okay. Afana mfethu yeah. Yini othanda ukuyenza nje for fun? Ngifuna ukwazi lokho sikhokho sami. Uyabona uma khulunywa ngedance. Ngibiza I-dance. uShaman lapha, ngibiza uZulu. Nengoma. Ngibiza wena uMzansi, ngibala konke hayi-ke phela uyabona i-concept ayibonus. Lalela phela. Also listening to music. Ima phela indaba ngilalela. Yazi ukuthi ngisa confused. Wena uthanda music. Ngiyakutshela. Hayi mfethu, pho mina indaba engingayazi leyo nto kahle mfethu musu ukudlala ngami. Hawu. Nokucula ulalela yonke nje lezi zinto sihlangene nomculo wena uyazenza. Angikholakali, Uyakwazi ukuzenza? Siphesihle uyangijaja. Hayi ngeke angikujaji ukuthi phela it's fine. Ngeke ngisho lutho yabo. Angeke ngisho lutho kodwa ke eyi mfethu, kusho ukuthi umuntu akakwazi ngempela. Wasiphesihle nawe yazi awukwazi ungitshele ngawe. Wena yini ekwenza ukuthi ujabule? Ufuna ukwazi ngami? Yes. Okay, it's fine. Uyayibonela mfethu nawe. Umuntu uyijacele. Manje kusho kuthini? Kusho ukuthi la mfethu kumele nje ngibuild ibody yami ngihlangane nje into ene-sport phakathi. Oh. Yabo kahle kahle ngumuntu oyithandela isport, ngithanda ukugxila nje kwisport. Nice. Nanokuthi-ke ke ngiyamthanda umuntu one-passion kwinto ayenzayo, oyithandayo. As nawe ukhuluma ukuthi uyithanda ngani i-dance, ngikubona nje kubhalwe emehlweni. Noma ubungakaze ungitshele bekuyimfihlo lokho. Yeah. But yeah mfethu sport. Yeah, when it comes to dance, music, ngiba nesineke. Yebo, I give my all. Ilowo muntu enguye nje. Into right leyo. Yeah. Into right uzinikele nje mfethu entweni oyithandayo. Yeah. Uyazi maybe you can invite me kwama-match lezi zinto zenu lezi phela masidlala. Nami I can also invite you kwama-performance ami. Yazi wakhuluma iphuzu sikhokho Yeah. sami. Manje inini i-event yakho vele elandelayo? This week. This week This week ikhona performance ekhona. on. Are you sure? On intwana yami Siphesihle. ngifake nje mfethu ungangishiyi. Okay. Yazi futhi ngideserve nani Eh. emva kwalento oyenzile. VIP Awu, ticket Siphesihle. iyangifanela. Hayi bona uqeda Okay, kungidila wrong kabi. okay, okay, Hayi fine. eh eh wrong. It's fine. Kahle kahle nje mfethu angiphuthume ngiyokhetha le outfit Hola. ezongifanela. Eh eh lalela ngiyolungisa le outfit mntwana wami ngizokubona. Asho Siphesihle Hayi. yazi ngayo le wena. Lalela. I-IP ticket uyalazi udaba. Nice. Ah uyalazi udaba ntwana uyalazi Now. udaba. Ithina lapho. Ah. Uyazi ula wena. Awu ntwana futhi uyalazi Ah, udaba. wena. Yeah. Sihle. Usungahamba kahle. Ya ntwana yebhola. Yeah, Ya ya. yeah, isikhwama. Isikhwama. Aza ngazi isikhwama sisale kanjani? Ah, yeah, yeah. Ube right. Yeah, yeah, ngiyabonga. Ah, Siphesihle. Bye. Sale kahle. Yeah. Uhambe nenkosi. Oh. Sawubona Nkosazana. Uyaphila kodwa? Ya, ngiyaphila njani? Oh, ngiyaphila nami. Thabisa igama yazi. Ngingakujabulela ukwazi nawe. Thabiso. Ngunomhle mina igama. Oh. Nami ngiyajabula ukwazi. Nomhle. Yazi ngathi angiqala ukubona. Oh, oh, ukahle kodwa Nomhle. Ya, Ngakujabula mhlawumbe sithole indawo yokuphumula bese sithola nento yokuphuza kanje. Ya, ya sure. Angiboni inkinga vele akho ndawo la ngiyakho. Oh, asambe. Oh. Oh. Shona khona ngapha. Awu, yazi Nomhle, kuyangijabulisa ukuthi ngihlangane nawe namhlanje. Phela usuku lami bengeve libhola kabi nje yazi. Oh, ngempela? Ya, serious. Hawu, yazi shuthi mina nawe sayifanelana. Awu, usho kanje? Ya, sengisho ukuthi phela njengoba kade ngihlangana nawe kade ngiqeda phela lo mngane wami. So ngiyasho ukuthi hayi cha shem sazobhora nje usuku lami. Umngane wakho la? Ya, umngane wami. Sini isitulo sakhe vele. Oh, usho uSiphesihle. Ya, yena impela uSiphesihle. Ay, mina noSiphesihle we are just friends nje, abangani abangatheni. Oh. Kahle kahle uyena umuntu engijwayele ukuyichithela isizungu naye. Ah, ukuthi. Yabo, semva ukuthi akukho la ngizomphazamisa khona. Oh no, hayi. Usho kanje? No, ah siphazamisa indawo. Oh, hayi, asiqhubeke ngikhamba azi. Oh, yeah. Isikhathi siyahamba. Yeah. Siqala lapho. Indaba ngibuka. Oh, ukuthi phela amehlo akho ngathi khona la ngiwazela khona yazi ukuthi angazi ngiwazelaphi. But ngathi Oh. khona la siye sabonana khona. Nami ekuqaleni bengicabanga kanjalo. Ah, Akusona isitolo lesi sakhe? oh sika la? Yeah. Oh, hayi sami. Yazi, kwesinye isikhathi ngiye ngicabanga ukuthi abantu besifazane abekho right but uma ngibuka wena ngifike injabulo yazi. Hayibo, qale nini ke lokho? Cala khona manje njengoba ngiqhamuka. Sure mfethu. Ungipha isibhekotho. So, awungitshele Nomhle. Melo? House. Awungitshele Nomhle. Yini oyithandayo ojwayele ukuba busy ngayo nje empilweni? Oh, mina Yeah. Yabonga. ngithanda i-dance. Also music now. Yabona lezo zinto zombili zona zinto ey'hlezi ngenza ngijabule. Awu yazi into enhle leyo. Ngingajabulela ukuba khona nesamo performer yazi. Oh, ngempela? Yeah, serious. Mhlawumbe nje kuningi engingakufunda kwazi ba. Okay, angiyiboni inkinga. I think I can invite you one of my performance. Ngizokujabulela lokho. Wow, ngingakujabulela nakanjani. Yeah. And mhlawumbe ngagcina sengithola nesikhathi sokuthi sazane kangcono. Ah, Nkosi, sekumele sihambe manje yabo? Oh, oh. Yeah, guys. Awu Thabo bafo. Ngiyaphila mfethu. Njani Lerato? Ngiyaphila nami. Oh, Andile bafo, lo Lerato sesinesikhathi-ke mina naye sisandana. Oh, yena Lerato lo. Yazi uThabo usesitshela okuningi ngawe, wasitshela nangekhono lakhe elimangalisayo lokupheka. Oh ya, bengazi ukuthi Thabo umuntu othanda ukudla. Akalishayi ibhodo umama lo ngiyakutshela. Manje awusho Lerato, okuphi nje obhizi ngakho nje empilweni? Ngiyadansa futhi ngiyathanda kahle kahle ukusebenza nabantu, ngiphinde ngibe yi-actor. Oh, kwaze kwancomeka lokho. Ukuthi uThabo athole umuntu onjengawe ozimisele kanje. Guys, kuyangijabulisa ukunibona nihlangene. Yazi-ke nawe mama, kade ngifuna ukukubona. Hey, uThabo ubengitshela phela ngawe ukuthi uyile genge ethanda amamuvi amadala mfethu, hayibo. Oh ya, ayi bechaza mina khona impela. Indawo manje. Asazi. Angazi. Sona sami kahle asahambe. Bazokuthanda ngiyakuthembisa wena nje ukukhathazeka ngithi uphethe mina la. Yeah, Ngithemba. ngethemba. Sure sure. Ukuthi nje I feel like le nto nje it's too crazy. Hawu kahle asahambe. Yazi ngathatha ubaba futhi sesibone siqhamuka. Asahambe. Sho nje? Ngikuthembisa bazokuthanda nakanjani. Thembisa ne? Sawa. Sengibona baba. Oh. Hayi kuyaphileka baba. Ngihamba noNonhle la, inkanyezi yami. Awu, Ngijabule ukuthi mazi. Inkanyezi yakho le mfana wami? Hayi iyona impela baba. Oh. Hayi mfana wami hayi cha. Inhle inkanyezi yakho mfana. Inkanyezi yakho. Hey. Ningahlala phansi. Thabiso yini vele wamisa. Hayi, hlalani phansi. Ngisafuna sibingelelane. Ngabe usisi wenzani empilweni Thabiso? Mina ma ngikuwona nje lo mkhakha wokudansa lo kanye nomculo futhi. Izona zinto lezi ezingenza ukuthi ngijabule. Okay, ngiyakuzwa. Ngicabanga ukuthi manje sekuyisikhathi se-dessert. Oh. Ngicela nihambe niyongisiza ekhishini. Oh, kulungile ma. Ngizokulandela manje. Oh baba. Awukahle ngane yami. Kombe ungakwabani wena? Oh, mina ngokaZulu. Cha ngiyakuzwa sisi. Kuyazwakala ntombazane. Ngabe yonke into ihamba kahle? Oh, hayi. Hayi yonke into right. Khululeka nje wena, khululeka. Khululeka. Khanyisa. Shesha. Ababonanga? Hayi ngeke mina ngikholwa. Uma Ngisumsile phela ucathi basabhizi nalo. yabo baba khona ngiyambuka nje umile lapha ulinde ukuthi size siyozisisele ngiyabona ukuthi mangase sibazoshaya. Hayi kulena ngasibona. Hayi ngeke. Ngeke phela dlala ubaba ngisuka sesinhlale naso ngasana. Uzoshaya ubaba wakho. Hayi kulena ngeke sibona. Phela nje into engiphatha kabi ukuthi ngoba kubanda kanje right wena. Yeah, you're right. Right? Thanda ngithi hangi. Yeah, ngiyazizwa ngithanda. Buka noma. Ngikuthembisa futhi ukuthi ngizokuphatha kahle ne and ngiyohlezi ngikhona empilweni yakho. Noma nini uma ungidinga. Ngiyazithemba sana. Ngiyazwa ngishiya. Ngeke ngize ngikushiye ngikuthembisa. Ngiyazwa ngiphoxa. Ngeke ngize ngikuphoxe futhi ngihlezi ngumjida wakho futhi ngingakuwena ngaso sonke isikhathi. Usigcine isithembiso sakho. Thembisa ne? Amelanga sengikhathele lokhu ngidonsa kuwena ngekhala mina ungishonisa le nale ngifuna lonke iqiniso njengamanje ngifuna ukuthi ngiyimpendulo. Bongani, yini ufuna ukutshela yona? Hayi ngifuna ungitshele nje yonke into. Bongani, ngiyakuqonda ukukhathazeka kwakho. Cha ukuthi- awuqondi. Awuqondi ngoba manje kade lokhu nginyundela ungishonisa le nale ungisa la kuthanda khona wena wena unginike amanenjana eqiniso ngilifuna lonke ke njengamanje ngizolikhuluma futhi. Bongani, ufuna yini ofuna ngiyenze? Hayi ngitshele nje yonke into. Ngifuna ukwazi kwenzakalani ngoNonhle, ngifuna ukwazi kwenzakalani ngoVusimuzi. Kulungile Bongani, asikhulume. Yazi ngidinga ukukhuluma nani. Nangendlela nonke nje ningiphatha ngayo. Uyabona ntombazane, engcoba lento yakho ayikho mayelana nobuphukuphuku balo mdanso wakho. Thatha sinxamile intoni nxa kwenzakaleni? Lento imayelana nendlela eningenza ngizizwe ngayo nje nonke. Ngizizwa sengazuthi ngumthwalo kunina nonke. Ngathi angilungele nje ngokwanele. Futhi yazi sengize kwanele mina manje. Hayi. Lerato. Akukho njalo. Siyakuthanda thina mntakasisi. Akusilo iqiniso lokuthethayo. Niyangithanda. Nibiza lento eniyenza la ekhaya ngothando. Yeah ke. Niyalazi kodwa lona uthando nini? Hhayi, mina ngeke ngiyimele le nto mina. WeLerato, yazi thina zama ukukusiza. And futhi okwesibili sikufisela okuhle thina. Yabona into oyicabangayo nje, zonke into oyicabangayo, leyo nto oyikhulumayo, zingumsangano kunalento esikufisela yona thina. Okuhle? Nina nifisela mina okuhle? Niyakwazi-ke kodwa khona-ke okuhle okungifanele mina. Anikwazi nokuhle okungifanele. Futhi yazini, ngimdala mina manje uma ngimngaka. Ngeke ngimelane mina nento yenu. Mina sengiyakwazi ukuyithathela iy'nqumo. Into yenu. Into yenu. Uyakwazi yena uzithathela izinqumo. Lerato, thatha izinqumo sisi apha kwam, kulo wam umzi. Le ntombazana apha kuphethe mna. Owena nini? Usazawuphathwa ndim sisi. Ndiye ndiye egodini. Kahle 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 Lerato ufuna ukuthini ngempela kuthini? Yini ofuna kahle kahle nje ofuna ukusitshela yona? Yazi yini kahle kahle? Uma ungekwazi ukungeseka, ungekwazi ukuba khona empilweni yami ngaphandle kokuthi nje ungijaje. Yazi cabanga ukuthi kuzomele ngihexise kancane ikhanda ngakini. Futhi sengikwenzile vele lokho. Mina sengutholile umndeni osungamukele ngendlela engiyiyona. Futhi odinga indodakazi enjengami. WeLerato, Lerato, Lerato mntakasisi. Wemntakasisi. Mntakasisi ngithi uyangizwisa yini? Uyangizwisa? Lerato ufuna ukuthini kumina? Ufuna ukutshena mina, mina umalume wakho, mina umalume wakho ukuthi wena ufuna ukushiya thina, ushiyele omunye umndeni abantu bokuhamba. Wesisi. Uzele abantu bokuhamba. Bokufika la. Wewe Lerato, yazi khona into uyazi, kumele uqonde. Awuqondile. Yazi wena ugogwile. Ngiqonde. Yazi ufanele ube ngikubizele ngoma brand of us, uthi ngirula wena. Awuqondile ngitshela. Ngiqonde. Uwena okumele uqonde. Ngiyanishiya, ngiyanishiya, ngiyanishiya. Wefethu, le ngane ngigibela ikhanda mina. Uzondibetha lo. Awu mina ngizoyibulala ngabe. Uzondibetha. Awu mina ngizoyibulala mina. Uzondibetha. Ayihambile. Uyayibona le nto ayenzayo? Uyabona le nto ayenzayo? Hayi, Yazi kuzomele ke nje uyilungise lento ngoba kuzomele uyilungise. Okukhulu nalento ekusalayo. Ngeke ngikwazi mina ukuzohlala nale ngane. Ya hamba inene. Inene. Ya hamba malume. Ithini ke le nto? Mntaka ma wabola amathumbu. Andiyazi le nto ayisalayo. Oh! Inene Awu ndixolekile. usibali wami engabe inkondi. Oh! Hayi, ndohlulekile. Ayiyo kaloku le. Bendithe ehlula amadoda, ehlula abafazi yabili. Asahlulwa ingane. Hayi, ohlula nento, yena ohlula malume. Yena ohlula. Yazi kunento ebengifisa ukukutshela yona. Kahle kahle kunento engifisa ukukutshela yona ekade ngase ngifisa ukukutshela yona kodwa ngingazi ukuthi ngingakutshela kanjani. Ayibo, yini leyo? Yini esemqondweni wakho? Nompumelelo, kade ngifisa ukutshela le nto kodwa ngingazi ngizoyisho kanjani. Nginemizwa yakho. Hayibo, bengakulindele kuwena lokho. Ngiyakwazi lokho ukuthi awukulindele and nami kuyinto esanda kungivelela nje njengoba kade sengiba nokuhlangana nani. Ngiyazi ukuthi akumina lona angeke uzucaba awukaze wacabanga ukuthi ngake ngisho into efana nale kuwena kodwa angiyeni lo muntu ocabanga ukuthi nguyena. Hayibo, uqonda ukuthini ngalokho? Ngiqonda ukuthi angene usethu. Mina igama lami nguSibu. Ngajoyina i-Girl Squad ngoba ngajoyina i-Girl Squad ngoba ngifuna ukuthola kabanzi ngani mina nabangani bami. Kwangeyona inhloso yami ukuthi ngizoba ingxenye ye-Girl Squad. Hayibo, hayibo, sonke lesikhathi bongiqambela amanga. Ngiyazi ukuthi konke lokhu kuyathusa kepha kuyiqiniso. Ngicela ukuthi ungivumele Nompumelelo ngibe ingxenye yempilo yakho. Lokhu spend isikhathi nani ikona lokhu okungenze sengigcina ngiba nemizwa yakho ngokusondelana nawe ilapho engibona khona ukuthi umuntu oright. Ngibona ukuthi umuntu wesifazane engafisa ukuchitha isikhathi sami naye. Hayi, ngidinga isikhathi mina salento yonke lento le. Ya kulungile. Anginankinga mina nalokho. Anginankinga. Ungathatha noma isiphi isikhathi esidingayo. As long as nje ungeze ungiphoxe. Ayi, angithembisi lutho but nje ngidinga isikhathi. Ayi, siyosala kahle-ke. Lutho. Hawu mfethu sithini? Sinizeleni la? Eyikhuluma Hlala udabeni phela. Kwenzeke sibanjiwe. Sibanjiwe? Swile. Wathi uyadlala wena. Lalela la. Uyabo nje wade engekho ulindiwe noNompumelelo i-heist yokugcina basipimpile. Ma. Ngiyakutshela nje. Uyadlala wena. Noba usuyizwele. Hayi uyadlala. Pho bathini ngathi? Usimaneleni? Uyagula wena. Ucanse kuyadlala la umdlalo lo. So Wazi thina ngale kahle, mali. Thula wena. Wena ucabanga imali manje. Yona into ebalulekile la kuwena. Pho bathini? Basimaneleni vele? Na ucansa umdlalo-ke lo. Wazi kahle kamhlophe ukuthi wena kade besithungatha la umphakathi wonke. 100% sure uyazi ukuthi sowenziwani. Mina nje ngicabanga ukuthi asibhesane siqoqane iy'nto zethu nje siphume siphele kule ndawo. And kuyaphoqa Yeah. ukusa vele nje. Ya nganifica kahle. Ya. Iphi imali yami? Eh? Imali. Iphi imali yami? Hayi, Vele bese sihamba vele. Hey, hlala phansi akekho ozophuma la. Hlala phansi. Sathi kuyadlalwa yini la? Ake ngithinte namaphoyisa futhi. Amaphoyisa. Ya, ake ngithinte amaphoyisa. Ah, Amaphoyisana oqala ukungena la ekhaya la awukwazi uqonqoze ngisho uqonqoze. Habe, habe. Uyazenzela. Mina ngqo, mina ubufakazi bento engikhuluma ngayo. Ngizofuna. Ubufakazi? Habe, mina abantu bathi kuyadlalwa la. Habe, Ngizwa kahle mina lento. nikhipha imali yami noma nezinjani? Imali ibitheni? Mhlawumbe uzophuma nje ngisakhona amaphoyisa. Nomhla, ungayenza kanjani kodwa lento oyenzile? Siphoze iphume endaweni zami. Uyazi sonke lesikhathi behlezi sisaba ubanje inkunzi. Wena kodwa unesibindi sokwenza lento oyenzayo. Ngimtshela uma. Siphoze. Ma! Siphokazi. Ma! Ma! Ungenzi leyo nto. Ma ngicela uzoyizwela wena le ndaba le. Isitikususana ongeke wena. Yini? Kwenzakalani lana ingane? Uza lo ma, uyena ozokuchazela yonke into. Namhla, kwenzeka ntoni apha? Ngubani lo? Asimazi nathi. Ufuna bazi kahle labo. Uzofuna imali yakho? Bangigangele lapha ngizotshela. Anivanga namhla? Wenzeni? Basakwazi ukukhuluma manje. Be bebile. Ngiyakufakaza. Bebe imali yakho. Namhla ulitutu ngokumntana. Chabo mama. Ndizela itutu mna namhla. Chabo mama. Uyeba ngokwena. Lento ayishoyo. Andazi uthetha. Uyithatha phi loo nto? Phethe ubufakazi. Khombisa nabo ubufakazi njengamanje. Uzibonele. Qinisile. Hayibo, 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 hayibo. Ndizela itutu. Uyazi nomhla uba utata wenu ubeniyala ngale nto ulele kulaa ndawo alele kuyo nje ubeniyala uba ningazibandakanyi nento ezipetayo. Ningazibandakanyi nabangani abangalunganga. Uyabazi mntanam ubusela uba bukufikisa phi? Liphi kusasa emntwaneni olitutu namhla? Ngithinte amaphoyisa ke mina uma uzayibona. Hayi hayi amaphoyisa. Imali yami, ngizela imali yami, angizange ngizodlala. Hayi mntanam ngeke sifike kanjani emapoliseni? Sanibonani. Kune meeting kanti futhi awana amaphoyisa abizwayo. Hlala phansi mfana. Awana amaphoyisa abizwayo manje. Ubani oboshwayo? Lezi ngane ngizoyibopha baba. Thatha imali yami zonke lezi ngane. Usho ukuthini manje kanjani? Lezi ngane lezi. Ngithatha imali yami. Njengoba ngize la ngizofuna imali yami. Hayibo. Manje uyababophisa? Impela ngibiza amaphoyisa nje ukuzwa nje. Ngiyawabiza manje. Abakhipha imali yami la bakhulu. Balazi. Wewe ndoda ngathi ngeke uze kwenzeke lokho. Kanjani? Ngeke iziboshwe mina yami ingane. Angithi ngithini kuwena? Ngeke uze Ngizofuna imali kwenzeke yami lokho. phela mfuthu. Angizile ngempi. Ngeke aboshwe uNomhla ingane yami. Ayibo, Unomhle. uthini? Uthi unomhlo wakho? Eh, Manyala mani lawo engiqeda kwezwa. Eh. Iminyaka emingaka ngihleli ngumakoti oqotho kuwena. Ngibhizi ngikhulisa le ingane ngingedwa wena ungekho. Ugcwele iy'nkalo namathafu. Indlela ongibonga ngayo le. Ungalinge, ungalinge uthi vu. Kade ngile ngingibhathisela amanyala wakho. Shuthi Yabo manje sengingaphezu kwamandla ami. nkosikazi iyobe nkosikazi iyobe. Awukahle baba, ume kancane. Ufuna ukuthini ngempela? Ungitshela ukuthi uNomhle usisi wami. Sengijole naye isikhathi eside kangaka uNomhle baba, uwazi nawe ukuthi usisi wami. Kodwa ungitshela uzongitshela manje into ongitshela yona. Kusukela sisakhula. Uthando belihlale lihlongoza ngaphakathi ekujuleni kwenhliziyo yami. No man, feel like ngumzulu. No. Papa man. Okay. Okay, it's fine. No, mhle. Kusukela ngisakhula kade ngakuthanda nomhle ukuthi bekunqena. I feel like ubuzongithatha otherwise and ish isingisi isingisi. Okay. Bengizizwe ngathi nje mfethu angazi nomhle mfethu kodwa ngiyakuthanda. Kusukela nje sisakhula uthando onalo ngawe belilokhu lihlongoza ekujuleni kwenhliziyo. Yo yo yo, isisulu esingaka. But yeah, Nomhle. Okay. Nomhle, ngiyakuthanda. Soloke sisakhula nje uthando benginalo ngawe belihlalela ukhona la ngaphakathi ukuthi bengingenayo indlela yokuthi ngikwazise. Yeah. Ngempela nje baba uyenza kanjani lento le kuma? Uyajabula nje uma esesenhlungwini nje? Nomhle, ungayimameli yonke lento ithethwa babantu mntanami. Insambatheka le. Wena Vusumzi, usuka le apho usuka khona, uzochitha umzamo apha. Ma. Ubudlelwane mama mntanami. Sicela ungitshele ukuthi yonke lento ekhulunywa la insambatheka. Ayikho sana lwami. Ma ngitshela ukuthi Uyibona le insambatheka yonke ithethwa lento ekhulunywa lana. Into Ngiyathemba engekhoyo ukuthi kwayona. ngiyakholwa. Into engekhoyo le mntanami ayikho kwayona le ithethwa apha nguVusumzi. Vusumzi usuka le uzochitha umzamo apha. Ubudlelwane bami nomntami bulunge bunje Vusumzi ngi-right. Ingane yami phela leyo. Bese kufika isikhathi manje sokuthi kwazeke lokho. Bese ngeke ngisathula phela. Anivanga? Awunamntwana apha Vusumzi. Awunamntwana apha. Mntaka Alex lo uyisenankwelele emathuneni. Ma, ngicela ibambe lapho. Awucabanga ukuthi isona sikhathi sokuthi ulikhiphe iqiniso lesi? Ima-ke uthini ke wena uthetha ngantoni? Ma, uyazi ukuthi kwenzakalani ngibuya esikoleni. Hey kahle siphoka sizoniphambanisa. Ma, ubaba ulele la elele khona ingenxa yakho. Ungini uyazi ukuthi wena kwafika lo baba lo wayefikile ekhaya ezokhuluma indaba yasisi wami wena ubaba wathula emva kwalokho. Siphokazi. Uhleli nje umamela indaba zabantu abadala wena. Cha ma. Siphokazi nawe ubulazi iqiniso kodwa ubuthule. Nomhle ngingachaza. Sanibona. Oh, ngena, ngena. Uyethena lo mntana phindele emva. Ngena phakathi mntana. Kutheni napha? Sivumsindwa kutheni kuyaliwa? Hayibo kuthena lo mntwana aphinde emva? Mangene. Hayi, lidlona xesheli. Lilona xesha kanye eli. Ayithetha le nto naziya. Naziya. Bantwana mama vele nje into yakuthatha. Hayi ndiyayazi kaloku le nto. Yalo mntwana, yalo mhla. Umsindo nje omncane. Onomhle, ndatsho ndathi izawuvela. Naziya. Wena ke mfazi ndini kuyala ubuhlala endlini kwakho. Kwakho kuyanetha wena. Kuyatsha emzini wakho mfazi ndini ethi uhlala ubeka indlebe ezindabeni zabantu. Ufuna ndibekeni? Ufuna ndibekeni? Ndayithetha. Ndathi yovela. Ma, ma, naziya. Angithi lento ingami. Angithi mina umuntu owenziwe isilima la. Uyihlolo. Wena oqala mama usemdala kangaka kodwa ubhizi uzofaka ikhala lakho lapha endabeni zabantu. Emzini yabantu. Wena ke ma. Ufuza unina. Angiphathe yakho. Wena uzongiqhatha ngedlozi lakho abobaba. Ngenxa yemisebenzi yakho obumnyama mama. Yintoni lesikuyo? Iyona ndlela endikhulise ngayo le nomhla. Naziya. No. Hayi noma ngenzalani ngizofuna imali yami. Ungakhohlwa lokho bangizela ngifuna imali yami. Wena ndoda. Hey, ngizele ngemali yami la noma kuthiwa kwenzakalani la ngihlangene imali yami. Khona amasela kanti.